Uhamba phambili ezinkundleni umdayisi obedayisela abantu ngamahlaya uphinde waphumela obala futhi ukuthi yena udlisiwe. Sawubona kuphi nakuphi lapho unye khona lo mbukiso njengamanje ukubingelela yini Mathinta Cusa intombi zomqamela amehlakho abanye baqhumana imali thoboza. Ngena kwethu ungabe usuku lakho lokuqala lancethonze kulungile upress subscribe button share uphinde comment khona konke uma usubscribe ayikho imali kuhamba ususenza ukuthi ube wena oqala uthola notification mase kufakele video hamba phambili. Umdayisi laphana uzakhela udumo etshela abantu ukuthi udlisiwe kanti ney'ngane uyishiye izamula bey'tshela ukuthi zivukwe yidlozi kanti-ke indlala bahleka abantu baze balala phansi kanti-ke abanye bafise nokumbona kanti-ke inkundla abegijima kuyona phambili laphana-ke iyona inkundla yakhe u-tiktok laphana-ke inkundla enkulu kakhulu ngaphandle kokumosha isikhathi kamntansekhaya ngiyazi usewujahile okuyizalo le nsizwa icikoza noma ikhuluma lo bucikociko bayo ngale ndlela eyenza ukuthi abantu begcine bethenga kuyona bamba nayo ividiyo Osani bafo. Kunzima. Ney'ngane zami endlini ngishiye izamula ngitshe ivuka umoya cha indlala. Olukhulu nomama wey'ngane kuthiwa ngophatha amadatha ngithi uyawasapha phela usentweni. Uyawazi amadatha mkhokheli. Lokhu abakushwatheka lapha ey'ndebeni zomlomo. Uma ngithi angenzela iti iyawugoqa umlomo ebheke phansi engiphinda ngishaya shapha baba. Nami ngekho into engayenza nkosi yami wangidlisa uplastic wethenda. Awuqobhoki noma kufika isichotho uye kuye. Noma kuthiwa khona amandla okumshaya ngizokwenzani ngoba ne-police station lengamaduku nje akusikhona kwamthandazi. Akuhlolwa kuphathwa bhodlela kuyaboshwa. Sengiboshwa isithandwa sami nephosi lokuthe nje mbopha impela wena libe limeshela ngapha. Najabulisa kwenje ibona umnene yophela ushelwa umuntu kahulumeni. Kanti akani nephoyisa libambe nzima njengephinto esidudla ney'nkinga zabo. Wenza umsebenzi wami ube nemakethe nceke wakwalibona ibandla lomfundisi lande engahlekisi ngoba umfundisi ongahlekisi nimzwela ushemu mayeshumala nithi nkosi lo hlekisayo niye ukuthi amen kuye nimqabulele ukuthi mncwele niye ukuthi Mncwele. Sengihambile abazali. Basobha lapho. Bamba ividiyo mfana.